B to the yellow, that's isabelo. I'm the let's umhlobanisa hlobanisa. Ubani? Oh, sorry late. Hey, thina majita, bese awuvule baba. Okay. Ufuna nje. Wewafa. Ugcine efikile ngempela lo muntu. Manje ukholiwe ukuthi awukwazi ukushaya isigenci ulimele. Njengoba ugona ingalo nje uzomisa kanjani uma sekumele embhedeni? Eh manje bafo usushayile bafo. We understand nje ukuthi ngeke ukwazi ukumdlalela isiginci. Wawedwa pho uphi? Akaze asole nje ukuthi awukwazi ukudlala isiginci. Uzohamba nini? Uzohamba nini yena? Hayi isho phela. Uzolala ngempela. Manje bafo lesi sigebengu sakho sakamakhelwane asikubonanga ufaka lo muntu la ngaphakathi. Asikubambanga. Majita. Nenzani? Nenzani? Bafo kugcine kulungile. Kulunga amasimba ni Majita vayani. Hawu Tshita. Esizokuchecka nje mfethu. Ningichecka umnungwani Majita. Ngoba nizokhuluma namasimba niwakhuluma hambani. Awu relate dog. Vayani Majita. Vayani. Oh, all right. Sho Mjita. Oh. Awu. Shuthi khona okhande kukopayi le nto. Buka phela. Amajita abesehamba. Awuphukile shuthi. Awu baby. Phendula Mjita. Akodwa nezinja bolo. Bhuti wena. Awukhohlwa majita. Ngibuzile. Abe ningamasimba bolo ngeke. Abe ningamasimba. Iyabuza ingane. Hawu Majita. Kuyacaca ngizolubala la. Cha bo baby. Buka okay nginyelile ke baby nginyelile. Ezinye zazo. Hayi bo yambulala. Ubulali wena. Miyeke dog. Miyeke dog. Zokubulala wena. Bulala. Kodwa uyabheda nawe. Hayi miyeke dog. Ngenzeni? Mina ngenzeni mina? Ungithwala kabi wena. Ungithwala kabi. Hayi miyeke dog. Uyabheda kodwa nawe. Ha? Ngiyamxolisela dog. Ngiyamxolisela. Kwawena ungijwayela kabi. Koze oqala nobabili beningathembi ukuthi le ngane izofika. Kuyabe isifikile seningenza kanje bolo. Hare dog, hare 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 bafana. Later or Taylor, whoever your name is. Kwenzakalani vele la? Baby bo. Amajita anomona. Olova banomona. Ngiyawubona umona majita. Ngiyeke. Wathi kumina ulimele. Uqeda manje uzoklina umuntu ngesandla esilimele. Awu baby. Khona ngike ngathinteka. Buka. Ngikunikeza ithuba lokuthi ulungise amanga akho. But still usangiqambela amanga. Okay baby. Ngicela siqale kabusha. Oh, qala kabusha. Umshini makhudu isikibha kade ngasibhala usebenzisa ngichaza. Wangibamba kanjani? Wangibamba ama-hips. Awusuka. Igama lami nguSabelo aka Black Fire. Hawu Majita. Ah, senzeni kanje? Ngoba engathi kuningi. Whoever owazi ukushaya isiginci, hamba naye. Well, ususenzile isigqibo sakho so akusasizi. Hayi ma, awusilethe la kubanikazi. Lethe la kubanikazi sibone ukuthi kwenzakalani. Okay, izwakele. Akekho omunye? Okay then, ngiyabuya. Sina sami ngilanda ngizokusendela location. Ya babe, ngisaseNtuzuma. Amahle mfethu. Boys, angidlule. Hawu mfowethu. Sengidlale nesiginci kangaka. Uyabona kodwa mshini mfowethu. Uyabheda ngampela lo mqondo ongifake kuwona. Yazi idog yami lana manje besishayisene. Sayichathela kanjalo nje. Umoshe kakhulu nkabi. Ake siyaxolisa-ke nkabi. Inkaba ayizondi. Shwele. Animela ngiyabuya. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi nina. Bonke nje nibhizi nibaleka ningakuyona. Alokhu nithi awangani ngingaphinde ngibuye la ngijwayela kabi nina. Ha, yazi. Eish. Umuntu washweba. Komnandi ukuba umZulu omnyama man.